Nothing. Hey, I'm afraid of my mother. Hey, I think my mother never liked me. You want me to believe you're a victim. You're not a victim. You are the problem. You are the reason why this lady doesn't feel protected. Ngamanje kuyamanje ukuthi ngiyakucontrola but awusho next. Awusho next. Ngicontrola kanjani? Imali akhiza kanjani kimi futhi? Iza kuwe. Ungani khuluma? Mamela. Bengingathanda futhi ukuthi ngihlawula abantwana abangivela. Angithi lokhu nami bengufuna. And bengicela ukuthi Engiyalayo ukuthi noma ubahlawula ukuthi ufuna uhlawule kusithethe. Noma ngilobola bonganisande society. Yazi. Cha uzoza azozilobolela mina bakithi ngeke beze kini. Ufuna uthini ngalento le? Ezilokhu mina ngizobatshela nje ukuthi akekho ozothunywa akayiyeli ubungane. makayolobola uzilobolela kanjani na ngoba because ngithi kumele kuhamba bomalume. Laba abanye abayilobolelayo kusuke laphi? Abantu bakhona abayihambelayo umuntu athi hayi ngizolobola nawe uzofika wenze njalo. Mina le angiyazi leyo. Wabona ukuthula kaBhongane kumlethe la to the point where he can't take it anymore. But this is what your silence has created, Grootman. Your silence has hurt a lot more people. And now when they're telling to you, it has boiled up to the point you let this come to this point. And so you face the music.